Umhlaba awumfuni umuntu wesifazane ontekenteke. Le kuseyinkondlo kumele uyinake ncuze inganaki. Sisi wami, abantu angeke bakuthande bonke awukusiyi imali. Amadoda angeke akufune wonke awukusiyi Heineken. Le nkondlo ibheke kuwe njengeleti eliyithandayo. Ncuze nkondlo. Khuleka umdala unawe vuka uyithathe. Impilo ayigcini lana. Amaphupho onawo asengafezeka. Thandaza kakhulu kunakuqala. Incwadi engcwele ithi abatshala ngenyembezi bayovuna ngentokozo. Huba lelo hubo likubeke emaphusheni akho. Lalela, ncuze ehubayo. Ukuba nendoda enemali akusiyo impumelelo. Ukuba nendoda ekulanda nge-weekend niyogruva nalokho akusiyo impumelelo. Ncuze elandwayo. Buka, vala ngezansi, uvule umqondo, uncenge impilo uyeke indoda. Khohlwa ubaba wengane, ungasamlandeli, ncuze elandelayo. Khumbula umnike ithuba wahluleka, wabona ungamfanele, waqhubekela phambili netiye liqala lishisa ligcina libanda. Ukuthi uhlala ePort Petersburg noma eMaritzburg akunendaba, thatha leso sibhegi, ukhiphe i-makeup uyiphaqule, ncuze ephafayo. Okumele ukwenze ukuthi angakuboni uwile, kodwa akubone uvukile, acabange ngenhliziyo kodwa le nhliziyo engayishiyiwile, ncuze ebalisayo. Sebemthathile bamenza umuntu, phela umuntu akusiye umuntu. Nale ndoda ayitholile iphethe umntanakho njengomntanayo, ncuze stepfather. Yabona sisi wami, mese ngikhuluma kanje ngale ncuze nkondlo, ngifuna uthathe amazwi ami, uwabeke ekhanda, uthathe i-ex yakho, uyibeke phansi, ungangcolisi izandla zakho, impumelelo yakho makube isikhali, ncuze ehlomile. Mbokodo bambanani, kusayithuba namanje sebenzani, ningacwasani, ngiyezwa kuthiwa nibingelelane, ingabe nihloseni, ncuze ehlosile. Awusendele umnaweni lenkondlo sene-stress efadafaka, umpholisa amanxeba, umtshele ukuthi naye incuze embongi, imphathele incuze enkondlo. Umhlengi Black.